ungivimbele phela ngisakhona ukudla kuwe. Ungivimbele ukhanyana. Yabona too busy yasebenza. Alright, khona sisi wami. I'm good, kunjani kwena? Mega Grace on Sunday on Vuma FM, Adult Radio for the Young at Heart. Powerful sounds by Londiwe KaMasondo Cele. Ukhona la futhi naye ukhona ke la e-studio uLondiwe KaMasondo Cele this morning. Mega Grace on Sunday on Vuma FM. 29 minutes after 9 sokhuluma naye asichazele kabanzi ngomculo wakhe nezindaba ezinhle akazenzayo izinto ezinkulu akazenzayo. Good morning. Good morning. Unjani this morning? I'm good. I'm tired, but I'm good. Ngezwe ne voice ukuthi ayikho ukuthi bekwenzeka ama Springboks. No, izolo sibhiyoze kaningi actually. Yeah, no, izolo sibhiyoze kaningi no ama Springboks yazini. Yeah, no sibhiyozile. asenza kahle nawo. No, enze kahle. Yes. Enze kahle. Thank you very much for coming through namhlanje studio. So Kumnandi ukuba nawe studio, and the atmosphere is changed because you are. Oh, bless the Lord. Glory to God. Let's come to this song engidlalayo sithi Sure. ukhona la. I downloaded the song. Yeah. Wangithumelela imanager yakho. Yeah. Wangidownloada ngamanye amaster ngathi. Hallelujah. Tell us about this song. Yeah. Ukuthi uNkulunkulu ebethini, what was happening when you recorded the song? Man, umuntu had been going through a lot. Yes. COVID came. A lot of things were messed up. Yeah. I know ukuthi not only empilweni yami, Yes. but empilweni yabantu bonke nje nabazalwane bonke emhlabeni wonke. And kuke kwahamba kwabakhona ikhathi kimi la ubona khona izimo ubona ukuthi engathi mfethu ngathi usakhona na like usakhona mfethu Sangibona nje. imina lo imina lo so uNkulunkulu ukhulume kumina engiqinisekisa Yes. ukuthi angithe angeke ngikushiye Yes. angeke ngikuyeke and athi I have said I will order your steps Oh yes. all the way. So sometimes kunento eyashiwo umfundisi ukhaya Mthethwa ethi noma ngingasizwa kodwa ngiyazi noma ngingasizwa isandla sikaNkulunkulu. But I know. God, I know. Yes. So uNkulunkulu eqinisekisa ubukhona bakhe empilweni yami naseyimoyeni umuntu adlule kuzona usethi no ukhona. I will not leave you. Ubonakalile esithandweni somlilo. Yes. Ukuthi ukhona angasho amadoda amathathu. Uwabonakala nje imene eningi kubantu eBhayibhelini kodwa siyambona nathi manje empilweni zethu. Ukhona la. Yes. Noma ngabe izinto ziyabheda kodwa Yes, ukhona ubona izinto nje zingahlangana ucabanga ukuthi uNkulunkulu akekho futhi akangizwa. Kanti uNkulunkulu ukhona uyakuzwa uhlela ngohlelo lwakhe. Tell us when you recorded. I know ukuthi sinesikhathi iphumile, but lesikhathi urecorda ngani ngayibona ni recorder live, and the presence of God was overwhelming. Yes. Tell me abantu ebenisebenza nabo when you were recording, and what was the atmosphere? I worked with Tutu Dlamini, who was the MD of everything. And the amazing band, Abo Kubegani, Abo Poiki, Abo Cindy, Ishmaningi, to mention all of them. But from the rehearsals, I can tell you now, bese Sreze, iculo sisalifunda. Likhale. Bathi oqhubekani abafisa sirecord kusasa. It was so nice also to work with people aba understandayo ukusebenza kukaNkulunkulu. Because kwenza ukuthi noma ulida nawe ukhululeke. There were so many times where I sang, I think because of ukhathala of planning and the anxiety, my voice locked. But abantu abakuzwa lokho nababehleli phansi didn't hear that because in the middle of the recording. In the middle of the recording, my voice locked. I could kwavele kwangathi kuhleli idombolo la. And ngaphendula ngatshela uNtuthu ukuthi I can't sing anymore. But mangikhuluma nabantu bathi we didn't hear that because those guys covered me. They made sure uNkulunkulu wenza isimanga mani lapha sakhonza. Sakhonza ngendlela esimanga. Manje mangilalela umsebenzi, when I listened to the whole album, I cried because I couldn't believe ukuthi I always say to them,
you made me sound good. Mm. They made me And sound you really good. sound good. Yes, it's like omunye umuntu kanti Kanti wena. makhoshozela lo yimina. Tell me why you named the project in the Nehemiah Project. Yeah. So uNkulunkulu ukhulume uNehemiah ubiza amadoda wathi bafethu wozani. Yeah. Asingahlali siyeke izingange zeJerusalem aziwile. And uNkulunkulu kimi bekhuluma ngokuthi uvusa izingange zeJerusalem ibandla likaNkulunkulu. Mawubheka nje manje sinabantu kakhulukazi abasemabandleni abawoke. Yingakho bona kuvuka ama-movements abantu abafuna ukukhuleka nokukhonza nje kuphela. Ngize ngathi recently isikhathi sabantu bama-gimmicks siyaphela. Yes, sizophela because uNkulunkulu usivusela ibandla abantu abancane, abantu abasha abahlangana bethi sifuna uNkulunkulu, sifuna ukukhuleka. So wathi uNehemiah akuvuswe ingange zeJerusalem, kwahlangana amadoda bahlangana ingqa zonke kwavuswa iJerusalem. So njengamanje uNkulunkulu is in business yokubuyisela ibandla kuye and restoring the things ebese zingekho ebandleni, ebese yikhishiwe ebandleni, and restoring the church back to him. Ukuze nezinto ezenzeka nemangaliso eyenzeka ebandleni ibe ngaye uNkulunkulu. Ngoba sekube ngathi imangaliso eyenzeka enkonzweni amandla kaLondi neciko lokukhuluma noma uneciko lokuhlabelela, bese kuba ngathi imangaliso eyenzeka ebandleni yenziwa yimi kanti yenziwa ukusebenza kukaNkulunkulu. It's Mega Grace on Stand for my FM. This is the Adult Radio for the Young at Heart. We are in conversation with Londiwe KaMasondo Cele. Ukhona la estudio and nengoma sithi ukhona la. That's the song we're playing at the back. There's something I noticed with your recording. It seemed as if there are no cameras. There is no audience. It was like you are ebandleni niyakhonza niyadumisa. How are you able to maintain that? Because kunabantu abaconnect izinto imishini la kumele nenze sure ukuthi ihamba ngendlela abaplane ngayo. I know that because makurekhodwa i-recording ayikwazi ukudlula isikhathi eside. Nengoma ukwazi ukuyidlala. For example, ukhona la 15 minutes and some change. Imagine. Mawuphelele. But kwi-recording it was over 20 minutes. Oh my goodness. But we had to cut it. And nakhona futhi we had to cut it siwenze ukuze eredweni udlale. So uNtuthuko Dlamini who is my producer wayeloku engigada kethi mama ugade njalo isikhathi. Kwahamba ngasho ngathi mina ngeke ngikwazi mina. Siyakhonza la. Siyakhonza la uNkulunkulu esebenza la. Okonakalayo sokulungisa after because asikwazi ukumnqanda uNkulunkulu sithi hayi man I'm for siya record esebenza because isizathu sokuhlangana kwethu ukuthi asebenze ngaphezulu kokuthi kuphume iproduction ukuthi asebenze. And he understood, so he was like go man flow. He was like flow la athi yakhona shona khona nawe. Kukhona ikhathi eziningi la nami bengasazi ngenze njani I push because ebona nayo ukuthi no kuyasetshenziswa semsebenzini. And inqobo yokuhlangana kwethu ukuthi uNkulunkulu asebenze ngendlela athanda ngayo. Wow. That's powerful. Yes. Sesoyivala ilokhuzana yethu. Tell us ukuthi where do we get your music? Sure. Thola kanjani sithola kuphi? Yes. How do we get in touch with before sikhulume ngama crowns? Because I saw your name. Yes. And I heard people mentioning your name. Yes. Kuyatholakala ku Facebook, Instagram, TikTok. Londiwe KaMasondo Cele. Yes. Kuwo wonke lama platforms. Nakhona futhi ngifakile ukuthi ama bookings ngitholakala kanjani kuona sizokhonza bese sithola nemali yeparish yabantwana. Right, before we close it, before we close it, congratulations for being nominated to Gospel Crowns Awards for 2023. Bonile Guti nominated for Best Gospel Female Artist. Yes. Were you expecting this? Not really. Not really. I was hoping
Yeah. I was hoping I'm nominated, but South Africa has amazing artists. Ngiyabezwa nje abantu bencoma ama-artists kakhulu ngaphandle. Yeah. Uma ungayinika kodwa isikhathi. Yes, and listen. And listen to amaciko ase-South Africa, uzobona ukuthi siyasebenza man, siyazama man ukusebenza. So I'm nominated in the category ye-best female artist with my sisters. Ishubile. I was looking at them like, hey, Ishubile. and then Ishubile kamnandi. Sitheke kumnandi ngoba noma ngabe iya kuphi leya ndondo kusekhaya lapho. Yes. Shothi inyama kuzomela ilunge kuyo yonke imizi ngoba makuthiwa iya kusindi siyakhukhula. Siyakhona. Ngoba kusekwama mncane lapho. Iya kulondwe nqumalo siyakhukhula igama mkhulu lapho. Mayiza kumina futhi kuyakhukhulwa kuziwa ngapha kuzodliwa inyama. Kusekhaya lapho. Hayi kinkinga, but we're nominated and we're looking forward to it. I wish you all the best. Thank you so much. Crowns ezobakhona next month. Yes. And I hope kuzohamba ngendlela and uNkulunkulu uzowenza umsebenzi ngendlela efanele. Just your parting words in the next 30 seconds amazakho nje bese siyayivala. Siyabonga kakhulu kubazalwane emhlabeni wonke for supporting us, for listening to our music and buying it and coming to the shows. Some are praying for us, some speak good words. Singabezwa basifisela inhlanhla nokuphumelela. Siyabonga kakhulu ningaphezulu kusikhulekela. Just ngenza isithembiso ngifuna senze live on air lesithembiso. Yes. The next time you come on the show, you're going to sing for us. I'm definitely singing live. Yes, I'm definitely singing. Unplugged worship. Unplugged. We are coming with the band. We're coming with the BVs. Namhlanje konakale kakhulu amabhokobhoko asibhokozile. Thank you so much. That was Londiwe KaMasondo Cele ukhona la besikhuluma naye namhlanje ekseni. Good morning, Mega Grace Nation.